mhlambe wenza investigation wena mthinza ngeke nje uzokushada uGcizile ezulwini awulunganga futhi ezulwini fake ngisho awulunganga amazipho okhozi ungwana kabuthandi ukuthi ezulwini awulunganga izezulwini awulunganga ngoba unufaka ifrontal kungathi yaxebuka la ngathi uyaphila ngathi ngoba bazongidakela wena siyaphuma okusho ukuthi bengiyifakile siyaphuma ngayikhipha noma uyisho ufaka into ongakwazi ukuyimaintain ufaka into ongakwazi ukuyimaintain wena ngiyayibeka kuyifaka kuGcizile uGcizile akafuni wena inkinga yakho ungena into ezahlangene nawe mina ngikhuluma nokhalima ngithanda umazondo wena ubhize nawe angisengikubize mina sengikubize umfazi onjani ayizamanga umgqiqi umfazi onjani ohambe ngilinda mina ngikhuluma ndoda yami ukuthi uGcizile besetshelile ipanel ukuthi ngikhuluma nendoda yami wena usuyanyu bengingakhulumi nawe inkinga uyaphaka uyaxuma inkinga yakho uyaxuma sho singinamasele kakhulu ngiyela baba kuze namasele kaningi ngakini wena beke ukuthi hayi uhlanganayo wena uyatshelwa uyayiveza uhlakanapho angikhulumi nawe inkinga uyaqina ngiyamphendulela ke mahle ngiyamphendulela ubile kwaze kweqa wena ubile kwaze kweqa wena uyindawo ubile ukuweqile wena umqaphi wasejoyintini wena umqaphi wasejoyintini ongapheli wena umqaphi wasejoyintini ongapheli ubile kwaze kweqa wo wena phela wafika zama-CD mina ngi-Spotify sis khohlwa-ke mina ngibeka e-Apple Play wena ubike zama-CD wena ume workshop wena ume workshop wena ume ey'timeleni anithuleni phela manje sengifuna ukukhuluma manje njengendoda yalo muzi phela wena mahle nje ulikati laqizile it's fine ungenaphi kuthiwa wena lokhu uyiveza ulokhu uthi ke kuthiwa angifihliwe ngiyikati impela khona mina kulolive indaba ufuna ukuyiveza angifuni ukuyiveza bengibaliwe ukungaphafa ngizama ukuthi ngithini ushilo nje mazindela manini ungacula uzifikephi wena isikhathi amasidlula la thina so-Spotify unesidingo ngeke phela ugcina ngayo ya-Spotify ya-YouTube ingena kumina la amavilanzi amaningi khona si anithuleni phela ngifuna ukukhuluma manje wena ngwani ungijwayeza namakati akho mina uzodecide ukuthi ukhetha wona over mina cause mina uyasho la ukuthi imina umuntu wakho uthanda mina ivunguvungu uMazindela no-Amahle lokho ku-Amahle okuyilikati elincane laserenk ubaqwela yazi indaba ingakho uze wakhona lokho ukuthi indoda yakho ikuveze ukuthi ubhanqwe ngamakati ngoba ilokukhuluma kwakhuluma safuthi indoda yakho ayithola ukuthula ayithola ukuthula ihambe iyobheka ngaphandle yakho uyakuthanda phela liphela uthando lakho uzosala kanjalo-ke akusenalesi sike ngilokho ehambe ngibizana nendoda efuna ukushaya umthetho unesidina ukuthi wena inkinga yakho yabakhona lokho ukhuluma safuthi ungabuza labantu laba ba-110 bazokutshela bengakhulumi nawe mina ngithe ekhanyile angisho ukuthi mina ngikhuluma nawe nje ngiyakuphendulela ukuthi kushuba ukhuluma namuntu ebhekephi umhlangana nami ethi uthi wena ungqongqo wena mina ngiyinhlangana ukhuluma kanjani namakati angithi nasiyilutho kuthi kuwena manini phela thulani phela manje kukhulume mina bafowethu hayibo Thilini no Amahle anithuleni phela kukhulume mina manje thulani yebo ngwane sesithule Mazindela vula imic Mazindela wena ngabe mhlambe okukuthulisayo mhlambe ingoba ungikhombisa ukuthi mhlambe wena umehluko kulamakhosikazi enginawo la noma mhlambe ingoba wena ungithanda unandaba noma ufuna nje ukungichazela umsindo mina anginawo umsindo mina umsindo abanawo ingoba bayangithanda wena mhlambe ngoba ungenandaba mhlambe noma ingoba mhlambe kanjani ufuna ukuchazela ungichazele lapho lutho ukusami ukuthi indawo yami ngiyayazi ngakho ngithula angeke ngivume ikhaya libe nomsindo
indawo yami ngiyayazi ingakho ngihlephele emuva ngithule. Ngiyazazi ukuthi lezi ngane seyibanga imali yamanje yako YouTube no Spotify. Unkosikazi akawubanga umsindo ekhaya. Lezi ngane njani kanti? Ay. Mama Zondo nawe Amahle anivuleni ama mic la ngifuna ukukhuluma nani manje. Yebo, kanye. Nilwelana emthethweni ningibukanisa nabantu. Wena mina ungijwayeza namakati akho. Cha. Musa nawe phela ukubeka kabi. Ngeke ngingazweli kwezinye izingane masuyibiza ngamakati. Ukuthi ngithe wena ulapha phezulu esichonco nakusho ukuthi sengimele manje ugibele emakhanda lezi izingane ungayihloniphi. Kodwa ngwane awukwazi ukuthi uthi ukhuluma nami ungitshela ukuthi uAmahle noMazindela ivunguvungu ezama ukuma endleleni yethu bese uAmahle eyangena ezokubuza ukuthi ngwane yindaba ushela ngegama lami ushela ngamagama ethu uyangishela wena uyangishela. Cha mama phela ngikushela kuyaziwa lokho ukuthi wena unkosikazi omdala bayazi. Akekho umuntu engicabanga ukuthi akazi. Ukuthi ingqanakaza nazo khumele zingibele ekhanda mangukosikazi omdala. Lutho nkosikazi iphambi kwilingane kodwa mana lalela. Angithi umzweli uMazindela uthe uyasazi isikhundla sakhe uyazazi ukuthi imiphi yikho ngeke bangumsindo kodwa uAmahle yena ngoba unkosikazi wakho vele onqoshishilizi okuyena lo wasihlukanisa na last year ubusy naye ngithi ngiyangena ko TikTok ebusuku nginifice nishamana nifensana ubusuku bonke uhleli naye namhlanje futhi uyabuya into zethu zisanda kubuka wena futhi uqalima phansi wena ufaka uMahle kuthini cha phela musukhuluma phela yonke into iphethwe yimi financial kanti wathi wena ingoma zakhe ayifakiwe ku Spotify kodwa namhlanje uMahle useyakhipha ukuthi imali ya Spotify idliwa uyena mina imali yakho phela mina ngahlukanisa phela mina ngoba ngenzela ukuthi kungabi namsindo nganika wena lapha kwa YouTube ngathi phatha la uzobona uphila kanjani nganika yena uSpotify ngathi naye akabone sasingeke isidingo sokuthi ngichazele wena ukuthi ngihlukanisa kanjani mina njengendoda njengamanje umuntu engimele ngimnikeze ilokhuzana engingamnikezanga inango Mazindela lapha phezulu sekumele naye ngemhlephilele ngizobona noma ngithi kwaDiza noma Apple Music ngimuthi cha naye akwazi ukusurvive uyabo. Asikho isidingo sokuthi nixabane nina nje nibanga umsindo ongenasidingo njengamanje yabo. Into engafanele niyenze fanele nina nibambisane kuleli khaya emzini kaKhanyile fanele nibambisane isidingo sokuthi niloko nikwefana ayizisiza lo imina noma woMahle angisezwanga mina imina noma woMahle ngano bani uganwe imina noma woMahle manake ungafuni ukwenza ngathi usungiphethe kubantu abalakulayo. Angisho ukuthi ungiphethe ngiyabuza ukuthi imina engigcina ngilalele into ezowenza ukuthi ungitshele wena ukuthi inqumo ethile uyithatha noMahle ingoba oMahle nabo uzohamba uye ushuthi wena into ozongenzela yona uzohamba uthuma umalume bakho kwalengane le ekuthiwa Amahle noma bekuMazindela bese ukhana uzongitshela ukuthi nosiphi ukunokuthi ngikwenzela uMasibanibani nokuthi ngakwenzela uMasibanibani nokuthi lalela ungihlonipha lokho ngwane funa phela ungilalela ukuthi imali ya Spotify ingena kuMahle oyintombi yakho akungi-acknowledge lalela uAmahle uma wengane yami futhi esengamlobola naye ngangeke phela ngize ngichazele wena ukuthi sengiyamlobola ke manje ngoba nawe phela wena lalela phela wena uyingane la ekhaya engiyilande kwaZondo ngazoyibeka ekhaya
hayi ukuthi wena usuyindoda la ekhaya sekufanele ngizwe ngayo njengoba nje mina ngiyimi indoda la ekhaya kufanele wena uzwe ngami hayi ukuthi mina ngizwe ngawe futhi akuzona zonke izinqumo engizoyithatha ngitshene wena kodwa-ke ngwane akubona ubuntu lokhu ukuthi wena uzophuma uhambe yolobola mina ngingazi awungithathi notice mawenza no angithi manje mina ngayalwa amahwanqa amakhehlo ukuthi unkosikazi uma uzokhuluma naye zonke izinto uzogcina unkosikazi eseyitshena ukuthi usenalamandla engingafanele ngilalele kusakhuluma lalela phela mawuzomtshena yonke into kuzogcina eseyitshena ukuthi usenalamandla ukuthi ngathi no ezintweni oyihlelayo wena njengendoda so manje lokho mina ngangikwenzela ukuthi ekugcineni ngingagcini ngugibeza ekhanda lami ukuthi wena sengitshena izinto ngempela ezinye izinto kufanele ngikutshene sengibuya khona njengendoda sengibuya khona yabo njengoba ngikutshena nje ukuthi amahle ngilalele phela angaqedi ngilalele amahle lo uMadlamini sengamlobola uMazindela sengamlobola ingakho ke sengithatha izinqumo zokuthi sekufanele nabo kwenginabo ngibacosulele lokhu nawe onakho engakunika khona nabo ngibacosulele bekwazi ukuphilisa izingane esinazo kodwa ngingezwa ngoba phela mangizotshena wena vele wena uzocabangela uthatha inqumo ngaphandle kokuthi ubonisana nami le uthando lwethu noma umndeni wethu ngekukhuleke ngokwenza njalo ukuthi wena njalo ufuna ukwenza into uzoqhamuka usuthi sengibuya kolobolo uMazindela sengibuya kolobolo amahle yamazi nje ukuthi wakisiphi isibongo ngiyamazi ngiyamazi uMadlamini nje lona kanti manje ngangamazi kanjani umngami ngangamazi inkinga yakhe yabona lento ifika ishayisana ethenini wena ngeke ngize ngibonisane nawe mina ngoba wena uzoba nokuthi wena ucabangela izingane zakho njengamanje lezi esinazo yabo ungacabangeli mina futhi mina kumele ngicabangele wena ngabe ngicabangela mina uhamba uphuma uyolobola ngaphandle kwemvumo yami ukuthi uyicabangela wena kuphela ucabangeli mina phela vele lapho ngicabangela mina vele kufanele ngicabangele mina ngoba ngikhuluma ngomuzi kababa umuzi kababa phela ngikhuluma ngemuva ukuthi bengigibele ekhanda bekhulube nami njengoba umahle ekhuluma nami cha lapha ngithi manje ngilalele angithi ngiza lapho ngizokulungisa lokho inkinga bengisaqala kuwe njengamanje sengizodisciplina yena ukuthi akufanele abe nespeed esingaka ekuphenduleni wena uyabo kufanele yena ukuthi uyakuhlonipha kodwa phela nawe lalela akusho phela nawe ukuthi sekumele manje ucocome ekhanda lakhe ngoba nakho wazi ukuthi wena umdala lokho akunginika imvume yokuthi wena khuluma noma yini kuyena ngoba nakho wazi ukuthi umdala ngike ngamsukela mina ngimsukelile oba imina noma sengimsukelile ngoba phela kusuke kwakhulumeka kabi kahle kusuke kwakhulumeka kabi enkulumeni yami nawe ethinta yena uyabo so naye wangabe esaba ke happy lapho mhlambe wayiveza kabi uyabo kodwa ke nkosikazi ngithi nama ke ngimxolisele lapho ukuze sedlule siqhubeke nempilo silungise lento iphele yabo hayi shutho kwamanje kulezi insuku uzobulala emzini wakho kwakha nomahle ungishiye no phela ngeke angithi manje shuthi wena usufuna ukungilawula ke emzini